Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For listening, thank you for love and support. I appreciate you. Maskani news, maskani updates wekazi ngeflu ngiyaxolisa. Na indaba yamsandeni ukhuzani yavuka nese strike ke sakhuzani useswelini. Uqale ngeyokuvota. Ukuthi ke akangasukela ukhuzani mase kuye kuthuna umuntu uyazivotela. Uyabona ke guys le amahlebezi. Asithi vele abasho njalo banomona. Asithi vele abasho njalo baqamba amanga. Kodwa makuba nendaba ekanjena ukuziphele. Iqedwa yini ubufakazi. Iqedwa yini iqiniso. Ngizonixoxela inganekwane kodwa kusiyinganekwane ngoba into eyenzeka la eSouth Africa. Niyambona ubaba mongameli wethu. Kube nophenyo lenziwayo. Luphenyo lenziwelani? Ubaba ngesikhathi ehamba uRamaphosa ehamba esho ukuthi uma mina kanjani lama campaigns akhe khona abantu ababemfaka imali bemsiza bemsupport kusese kubuya isikhathi la kufanele echaze khona noma ebuzo waba nempendulo engaqondakala wathi akazi ukuthi le mali engaka yaphumaphi. Ayixoxe inganekwane kodwa inganekwane yona ngoba phela manje uRamaphosa uzoba njani uzoba umongameli wenza ama campaigns adinga imali usho ukuthi khona ba ama sponsor khona ba ama funders akhe yena uthini usho eSouth Africa yonke ukhuluma nathi mayibuzwa lo mbuzo ukuthi le mali ubani oyifakile ubani obe behind wasakazi khona la kwavela khona ngathi indodana yakhe kwabe kwajika kwaba ukuthi nje kumele kuthini akazi ngoba ke phela imali ingenile wavela futhi isabe singakanani luqale lapho kuphenyo uphenyo lwani kufuneka iqiniso ukuthi kanti ubani lofakela imali lama campaigns nje bekhona ubani obexhasa ilula ke eyakukhozi FM nokhuzani oyiartist nabalandeli ngisi bathathu Ukhozi FM lona lifike labanjani laba ne-SMS line evulwa ngasiphi isikhathi evulwa ngalolu suku sabememezela ukuthi nazi uhlole izingoma ezingenile ku Song of the Year. Bathini kuKhozi FM base kuKhozi FM uzosho ukuthi ingoma bani uSMS kule number. Yazi into enhle ngetechnology yini? Itechnology yakhandela ukuthi izinto eziwubufakazi iyazigcina. So Ukhozi luthola inamba lezi sifika ne-SMS kodwa i-SMS izibe khona load i-airtime angithi ama Blue Nation ke lawo bathi bona bavota ngo-1000 bavota ngo-5000 we guys after mhla 31 naye nasibona islip so yedwa othenge i-airtime ya 5000 kuma Blue Nation. We guys after umhla 31 ukhuzana esohlukanisile unyaka naye nasibona islip mhlawumbe salaba basenayo i-airtime ya 1000 ngiyithengile ngoba phela i-airtime ngisho ngayithenga nge-cellphone banking izo report kwifoni yakho ukuthi nakho i-airtime eba khona kuqala kube nenamba le ezothumela i-SMS. I-SMS ke singenaphi isingena kwi-system. Ngathini ke kuKhozi ngathi uKhozi no-SABC asibayeke ngoba yabo yinde kanti imfishane eyabilula kakhulu masingase nje seyithumela lento kuKhozi sethi nje siyicela kanje impendulo yenu kuphela uyabo ngoba uKhozi lona estage selimemezela ukuthi zingaki inombolo ezi-SMSile ngoba phela ngesikhathi beyireceive i-SMS iyasho ukuthi ingena kule artist ngendlela abenze ngayo ngesystem yingakho kuze kukhishwe ovote kakhulu ngoba ukwaziwe ukutholwa isystem ikhona isystem isystem iyakwazi ukuveza ubufakazi asiyeke isystem ngoba yinde ama Blue Nation mawuthi uvota ngo-5000 mina ngoba ngine-Solomon ngizosuke ngiye kwi-profile pic yakho ngibuka i-t-shirt yakho ngithi wena une-t-shirt ya 100 rand kodwa usuno 5000 wokuvota awungichazeli le maths
uyabo. Kodwa manje wena ukuze mina ngingabi ne-comment ebukeka inokuku-undermine, vele ungikhombise lo 5,000 we-airtime oyithengile, finish. Kodwa yini-ke ngiyizwile mina mangibheka kunobhuti nje othi phela ehostela obaba bebevalelana. Shuthi labo baba bebevalelana awusabashuthi ngani bhuti ukuze kube lula, ngoba ubufakazi obushodayo kuyona yonke lento, ngaphandle nje yokuthi mhlampe kuyagxekwa kubukelana phansi, uyabona. Ngoba ngisho dade kuke kwaba khona guys i-post la bekudelelwa khona uMahu, ngahamba ngayolunguza mina ukuthi mase nihla into engahlekisi, usisi omdala edelela ingane ngoba nakho uyayibona i-clean ayibiza ngegama elithini yini. Mangithi ngiyabheka hayi nga-understand ukuthi why kunje, yabo. Kwanto usheshe uyibone nje kusheshe uthi kufanele wena makukhulunywa kanje ujabule, uyayibona leyo nto Kodwa manje mase ngibuka ukuthi wena ujabula laphayana, mase kuphinde kube uwozovela la uthi uvote ngo-5,000 ngoDisemba nale t-shirt yakho. Hayi, angisho kabi mina, yabo. Into emezothi into ifuna ngathi uthi wena uzoyifela, khipha ubufakazi siqede. Yabo kuke kwafika isikhathi wegazi ngixoxe nge-gospel artist, yabo le ndaba le ngingaba ufakazi bayo. Ngayibona le gospel artist campaign ukuthi ivotelwe. Ngingakutshela ukuthi babehlangana kuphi, beme kuphi, behamba kuphi indawo, nesonto lalekelela kanjani, ama-donations ayenziwa ukulekelela ukuvota. Ila nga-understand khona ukuthi lento yokuvota angeke uyimise ngokuthi unabalandeli kuphela, kuyasetshenzwa. Laba kaBible Nation bavote ngo-1,000, bavote ngo-5,000, phela le mali banayo ngoDisemba. Kunama-airtime abawathengile, okusho ukuthi phela mawuthenga i-airtime elula neslip se-airtime sikhona, inamba yakho lo SMS engayo, i-screenshot sikhona, ufakazi qha okuqeda zonke le nkulumo. Ufakazi buya kuKhozi FM page. From 1st January to 15th January, lama Blue Nation abatshozwa ngokuthi engavotela ngisho izimpukane uyimpukane bathula du. Kusukela uKhuzane ephazamisiwe stage, uKhuzane edinga counseling guys, ngoba into ekwehlelile yangaba yinhle basodokotela iyahlala la engqondweni, noma uthi uyayikhohlwa ihambe ikuphazamisa, especially makuzoba yinto ethanda ukuba nkulu. Le nto yokuthi afike as a big artist estage exoshwe ngamabhodlela, yiyo le emenza ukuthi la efika khona kuthiwe hayi phela uyatalaba ubunsizwe ekhulume ngama-hits. Akubanga mnandi. Eyakhuzani ngiseceleni sizobuya kuma-hits nama-feature. Bengichaza le yevoti ukuthi nje ama-Blue Nation iwona kuphela abanale bail kulamanga. I-bail yabo yini? Kuthiwe phela kunama-WhatsApp group. Kulama WhatsApp group sewuphelile umsebenzi, senivotile nawuhlukanisa unyaka. Dedelani-ke ama-screenshots, dedelani ama-slip la nithenge khona ama-airtime o-5,000. Phela nisinivota ngo-10,000 kodwa sisicathulo sakho, uyabona. Hayi kabi malume, hawu. Ngeke malume mase kufakazwa nje sekuthiwa uKhuzani ngempela samvotela, kodwa sibone laphayana ngoJanuwari wemalume okuchazela umalume lo wey'moto ukuthi iy'ngane kanjani. Nisibona siy'nganekwane uvote ngo-5,000. Hayi bo, osomabhizinisi phela lapho. Nisho ukuthi labo bavota ngo-10,000 ngo-5,000 ilabo esibachazela ngokunetworker, labo esibachazela bona ngama-feature. Osomabhizinisi laba guys, osomabhizinisi laba yigwili lezi yiqumama, kodwa banamabhizinisi abo, kodwa bali-understand ibhizinisi mase kufika ku-music industry. Kanti ithini indaba yenu? Osomabhizinisi laba usho ukuthi nje wena ngoDisemba no-5,000 nje ubeke eceleni no-10,000 wevoti.
Kanti a month wenza malini malume? Hayibo. Nisho ukuthi thina phela ngabe kufanele amatoho esiwenzayo sisiyeke kahle kahle sifuna ukuxhumana nani. Yini kahle kahle eniphethe izwe ukuthi nje manje inkinga sisuke sikhulume kakhulu ngomaskandi ngoba nina nivota ngo-20,000 niyithenga kuphi le airtime? Cha shonini isizwe mina ngifuna ukuzwa lento noma nilolweni uxhaso olufikayo ngoDisemba ukuthi-ke njengoba sesizovotela iqhawe lethu nawu 10,000 nawu 5,000 cha sitsheleni iqiniso ngoba mina abalandeli bakaKhuzani ngibaze njengabakhombe ngisho bawomakhelwane bami cha impela nje singavele ngithi hayi makhelwane yeka Mangathi sengichazela ukuthi phela kuyavotwa ngo-10,000 ngathi yiyeka makhelwane uyabo. Asikho isidingo sokuthi siyiqhubeke leyo nkulumo. Mina sengisholo ukuthi nina ngokuthenga le airtime yenu yo-5,000 no-10,000 angeke ukuthi ungenza into enkulu kanje mase kuyathuleka. Ngoba ngisho esitolo uma uthenga ukudla ka-10,000 uphuma uphethe ukudla. Wena nje hayi kahleni na guys. Kanti nisho nje sinempe engaka. Sichaza i-mathematics, sichaza ubusiness, sichaza i-entertainment industry, sichazela iqumama. Hawu. Nithi nje sichaza kanjena kanti siyaganga. Lawa phela kuma-brunishing kuneyiqumama. Kahle kahle ngabe nje asehli senyuka kahle kahle ngabe seyiyeka nendaba yamaskandi sixolise kini yeni sithi anisipheni amathuba uba no 10,000 nje ngoDisemba uthi uzovota ngoJanuary kuvulwa izikole. We guys ngisho ukuthi basithatha kancane leyo ndlela basibona siyinganekwane. Hawu lama business enu nidayisana nivota ngo-20,000 nini le niyidayisayo lehamba eSouth Africa ngoba phela ngoDisemba mawuno 20,000 already ukuthi nje kwathiwa qhuzu uyavota kusho ukuthi ngempela imali oyenzayo a month i-over a million ngoba ngisho somabhizinisi ohlakaniphile akayenze nje leyo decision kalula. Kodwa kwenye into ehlangene nebhizinisi uxhasa i-artist uxhasa ubona ngoba sizosasena asibale lapho 150 mase sibala ukuthi wena usomabhizinisi owungqondongqondo wenza iprofit usacrifice u-20,000 uvotela ukuthi i-artist ethandwa wuwe ayibuyele leyo mali iyayenzani isense kwibhizinisi leyo nto. We guys ngitshela ukuthi ayisikhuluma into engazwakali nje sikhuluma nosomabhizinisi. Hayi isigaxa sendaba silwa nje kubanga hit song kubanga network kubanga entertainment industry kubanga connection kubanga ama contracts kubanga ama sponsor kubanga ama brands kuyamenyezwa nje sikhuluma nabantu abano 20,000 u20,000 oshintshi kubona. Manje senze njani? Mina bengithi sasehleleni ngezansi ngesikhulume kahle nama-brunation nambe nathi bazosizakala. Usho ukuthi laba nje abadingwa ama-views abadidwa ama-views ka-YouTube yibo laba no-5,000 okhona nje ezushintsho wokuvota mase kuthiwe qhu SMS line. Nisho njalo guys.